Sanibonani. Le video ibaluleke kakhulu emavideo engangawenza phambilini and mhlambe ngingathanda ukuthi uyibukize phela. And ngiyathemba futhi ukuthi le video ngizoyenza ngize ngiyiqede ngingakhalanga because this is emotional, but angazi ukuthi emotional kanjani because ayikho ubhlungu. Le video is about lento enziwa umzukulu kimi. Into le engajwayelekile. Hayi ukuthi lento ayijwayelekile kimi kuphela but ayijwayelekile nje South Africa as a whole. Singadlala nje silokhu sidlala sihype ingoma sigcina sikhohlwa ukujula kwenta akayenzile umzukulu eyenza kakhulukazi ngami. Ngiswela indlela yokumbonga, ngiswela indlela yokuveza ukuthi ngijabule kanjani enhlizweni yami. Eminyakeni yami eminingi kakhulu ngiyi-artist sonkondlo, I've been overlooked most of the time. Abantu nje bayangiziba and ngiyawazi umsebenzi wami, ngiyawenza umsebenzi wami. Ukuthi kube khona umuntu okhanda ingoma ngami, ngicabanga ukuthi mhlambe kupolice ilonde eziningi nobhlungu omningi mhlambe kunokubhekana nabo most of the time. Ekutheni mina angangithole ngisho nengcosana nje interview emsakazweni kuthiwa ngibiziwe nongabe khona into enkulu engakanani engenzile, kuthiwa kuzokhulunywa nami, ngizohlaliswa phansi ngibuzwe ngami or even ngibizwe kungabona kude. Not to say I don't appreciate indlela abantu abangisupporta ngakhona, abantu indlela benza ngakhona, but mina I'm one of those artists abasebenzile. Mhlambe phela ngisebenzile akukho enough kwabanye abantu, kodwa umzukulu ubone kubalekile ukuthi phekwakho konke abhala ingoma mase iqamba ngami. This is not a feature but ngiyingoma, which means ingoma kamzukulu ibizwa kuthiwa kwazi insele. And mind you ukuthi le ngoma akuyona ingoma ihit. So just imagine uhamba endleleni uzwa ingoma icula ngawe, iphinde icule ngomsebenzi wakho, iphinde ngaphezulu kwakho konke ibonise appreciate from kwelinye artist. Me understanding ukuthi ama artist ane ego engakanani. Lento enza umzukulu sayigcina yenziwa oBrenda Fassie beculela oMadiba. Abantu abaculelwa ingoma, abantu abangasekho emhlabeni, abantu abaculelwa ingoma, abantu esekuthiwa angeke sakwazi ukubonga. Lo nyaka kimi suphelile, so right. Lesi sibuso edlula zonke ibuso sengangayithola ikakhulukazi kulo nyaka. Bafethu angeni understand lento le. Ngeni understand lento. And abantu bazocabanga mhlawumbe ukuthi siyihlelile lento, sayihlalela phansi sayixoxa sinomzukulu. The funny part ukuthi angivamile ukuxoxa nomzukulu. Siyazana, siyahloniphana kakhulu. Kodwa angivamile ukuxoxa nomzukulu. Ukuthetha naye nje, ukuthetha efonini, unayo WhatsApp yami nami nginayo WhatsApp yakhe. Mhlawumbe uphelile unyaka sogamanxela kwesibili manje singachethi. Kodwa la sibonana khona siyajabulelana sixoxe. Siyafonelana ke, sikuyenzeka sifonelana makhonta akayidinga noma ngidinga angifonele, but bengingazi nami. And ubengabhalana noma nobani. And muthi uyizwa ingoma ayiphoqi ukuthi ungazi ngampela ufake igama lami kule ngoma. Ubengafaka noma igama likabani. But wafaka igama lami. Afethu ngiyafisa ngibongise kumzukulu. Ngiyafisa le ngoma yakhe niyidlale. Ngiyafisa niyidlale afethu le ngoma. Because I'm thinking ukuthi even ongabe kuthiwa ngisekho emhlabeni, umculo oqala wakwacula ngami nezingane zami ziyozwa ukuthi khona bafethu angikho omkhulu mina. Angikho omkhulu, I just work hard but angikho omkhulu. But le ngoma iza nesinye isisindo sokuzizwa ngimkhulu eSouth Africa, not only emhlabeni kaMaskandi but eSouth Africa, not only lo nyaka, even next year, next of next year. Le ngoma balekile kuba iya frameka le ngoma bengizoyiframe ngiyibeke obondeni.
angazi ukuthi ubani uma ngingaba creative angiframele leyashandisa angazi kanjani ngithatha ngibeke ubondeni bafethu angihappy empilweni yami ngihappy angifuni lutho ke manje ayikho into enje yakenzeka empilweni yami angifuni lutho that's an appreciation umuntu angathi uyayideserve empilweni yakhe bafethu I appreciate lento yenza umzukulu ngiyabonga mfakazulu mfethu ngiyabonga hamba nodlala le ngoma ishaya ama million futhi le ngoma la ngihamba khona zonke ngidlala kwazi inse